أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. I ask Allah to protect me from the accursed devil. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi kulesahluko lesi engikhuluma ngaso namhlanje, qul yisho ngomlomo wakho ukuthini, wallahu ahad, wa Allah munye, Allahu samad, wa Allah uzimele, lam yalid wa lam yulad, wa Allah akazali, wa Allah akazalwanga, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni ka Allah ayikho into efana naye. Lalela ke manje ngene eBhayibhelini ke manje. uJesu uthi uma ekhuluma nabantu, abantwana bakwaIsrayeli, uthi umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Umuntu nomuntu wenzani? Uyofela izono zakhe. Kodwa amaKristu athi no, wena Jesu namanga, wena wafela izono zethu. Leyo ncwadi leyo ithola kuJohn 8 verse 21. Aqhubeke uJesu athi mina ngathunyelwa uNkulunkulu emhlabeni. Uzoyithola kuJohn 8 verse 40. AmaKristu athi namanga, wena uNkulunkulu owathunywa uNkulunkulu. Uqhubeke uye encwadini kaJohn 5 verse 30. Uthi uJesu mina ngokwami ayikho into engikwazi ukuyenza, ayikho into engikhona ukuzenzela yona. Konke engikwenzayo kungamandla engwaphiwa uNkulunkulu, avela kuNkulunkulu. AmaKristu athi hayi suka wena, unamanga man, wena ukhona ukwenza yonke into. And then uyaqhubeka uJesu uthini? Uthi ubaba wami mkhulu kunami. John 4 verse 28. Athi amaKristu namanga man, wena nobabu wakho ni into eyodwa, wena nobabu wakho niyalingana. Ake ningisizelana ke bafethu, ngempela ubani okhuluma manga la, uJesu noma amaKristu okhuluma manga? Le verse engiyikhothile ku Allah uthi walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni ka Allah ayikho into efana no Allah. Uma uvula ke incwadi ka Isaiah 40 uqale ku verse 12. Ngubani olinganise amanzi ngentende yesandla sakhe, walinganisa izulu ngeminwe eyaluliweyo, wahlanganisa uthuli esilinganisweni, walinganisa izintaba ngezikalo namagquma ngezisindo na? Ngubani oqondisile umoya kaJehova, wamfundisa engumluleki wakhe na? Walulekana nobani waze wamqondisa? Wamfundisa indlela yokwahlulela, wamnika ukwazi, wamazisa indlela yokuqonda na? Bheka izizwe zinjengethonsi kwasesitsheni, zibalwa njengothuli lwesilinganiso. Bheka iziqhingi uyaziphakamisa njengothuli olucolekileyo. iLibanoni alanele ukubaswa, nezilwane zalo azanele ukuba zibe ngumnikelo wokushishwa. Zonke izizwe zinjengento engelutho phambi kwakhe, zibalwa njengokungelutho nokuyize kuye. Bese ufunda ke ku18. Niyakumfanisa uNkulunkulu nobani? Nimlinganisa namuphi umfanekiso na? Yisithombe yini esibunjiwe, yisisebenzi sanamekwa ngegolide ngumkhandi, sancibikiselwa amaketanga esiliva na? Ompofu kunokuba anikele ngomnikelo onjalo, uyakukhetha umuthi ongaboliyo,
azifunele izisebenzi ezihlakaniphileyo ukuba simise isithombe esibaziweyo esinjengezaku zanyazanyiswa. Umzwilo 18 uthi uNkulunkulu nomfanisa nobani nomlinganisa nobani. Laba ke abathi uNkulunkulu noJesu bayalingana, abathi uNkulunkulu noJesu umuntu oyedwa, vulani ingqondo kuyanibuza uNkulunkulu ukuthi nimfanisa nobani nimlinganisa nobani. Bese uyahamba ke uya encwadini kaJeremiya. Uya encwadini kaJeremiya. Uya encwadini kaJeremiya 10. Uya encwadini kaJeremiya 10. Allah ukhuluma ngesiphambano la. Uyiqala nje ku1 kodwa mawufika ku8 kulapho engiqonde khona. Allah uthini ngalabantu laba abenza isiphambano abakholelwa esiphambanweni. Lalela ku verse 8 ukuthi uthini. Allah uthi bayiziphukuphuku, bayiziwula bonke. Yonke lento abayenzayo bayenza ngokulaya kwezithombe. Isiphambano umuthi nje. Nezingcwecwe zesiliva ezilethwe zivela eThareshishi negolide lase-Ofiri, umsebenzi wesisebenzi nowezandla zomkhandi, kugqokisiwe okuluhlaza nokubende, kungumsebenzi wabahlakaniphileyo konke. Kepha uJehova uNkulunkulu weqiniso unguNkulunkulu ophilileyo nenkosi yaphakade. Ngentukuthelo yakhe umhlaba uyazamazama. Njengoba abantu bengafundi ukukhonza uNkulunkulu, kungako umhlaba uzamazama. Qaphelani ke bafowethu, umhlaba uyazamazama ngenxa yezenzo zenu zokungafuni ukukhonza uNkulunkulu ngendlela okumele ukuthi nimkhonze ngayo. So Allah uyabuza ke manje kumaJuda namaKristu ukuthi ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab lima talbisuna alhaqqa bilbatil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Qul ya ahlal kitab lima takfiruna billahi. Kungani nina maJuda namaKristu nihlanganisa amanga neqiniso, nibe nilazi iqiniso? Kungani nina maJuda namaKristu ningakholelwa kuAllah? Ngoba iqiniso nilazi kahle ukuthi uAllah uyena onidalile. Manje kungani nihlanganisa amanga neqiniso bese nihlala phezu kweqiniso nilifihle iqiniso nilazi? Nikwenzelani lokho ngoba niyalazi iqiniso? Kungani nina ningakholelwa kuAllah nibe nazi ukuthi uAllah uyena yedwa onidalile? Inna Allah rabbi wa rabbukum, ngempela umdali wami nomdali wenu uAllah munye. Fa'buduhu, ngakho ke khonzani uAllah. Hadha siratun mustaqim, lena indlela eqondile, lena indlela ebonisa ukuhlakanipha, lena indlela ebonisa ukukhalipha. Manje kungani nina ningenzi ngendlela uAllah athi nenze ngakhona, umdala weinto zonke athi nenze ngakhona? Lalela ke ukuthi uAllah uthini. Uthi uAllah ngelanga lokwahlulelwa uAllah uzobuza abantu. Bismillahirrahmanirrahim, suratul Mu'minun, ayat number 113, ayat number 112, ayat number 112. Allah says, qala kam labithtum fil ardi adada as-sinin. Allah uzobebuza abantu ukuthi emhlabeni naphila iminyaka emingaki, naphila iminyaka emingaki.
abantu bazophendula. Verse 113, qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Subhanallah. Bazophendula bathi, oh Allah, saphila isikhathi esingange ilanga elilodwa noma amalanga nyana nje. Then Allah says, fas'alil adin. Ask the people of Ad. Buzana abantu base Ad, abantu base Ad. Qala illa bithum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Bathini ngempela saphila isikhashanyana nje esincane ukuba benazi nina ukuthi niphile isikhathi esincane kangakanani. Then Allah uyaqhubeka uyabuza, afahasibtum annama khalaqnakum, benicabanga ukuthi njengoba mina nginidalile abathan ngabuye nganivusa futhi, nginidalile ngaqeda nganivusa futhi, wa annakum ilayna la turja'un, benicabanga ukuthi ngeke sifike leso sikhathi leso lapho nina nizobuya nonke nize ku Allah. Benicabanga ukuthi lesikhathi sanamhlanje njengoba nime phambi kwami angeke sifike leso sikhathi leso. Azikhaleke manje, phendulani ke imibuzo ke manje. Then uyaqhubeka Allah uthini, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Ngempela Allah uphakeme kakhulu futhi yena uyinkosi yeqiniso, ungumongameli weqiniso. La ilaha illahu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa. Rabbul arshil azim, Allah uyena uNkulunkulu noma umdali wesihlalo sobukhosi esiphakeme. Uyena umdali wesihlalo sobukhosi esiphakeme. Allah uyobe khuluma nabantu abakholwayo nabantu abangakholwa ngelanga lokwahlulela, ebabuza ukuthi waphila isikhathi esingakanani emhlabeni. Umuntu uyavela athi, oh mina ngavela ngaphila ilanga noma mhlambe half a day noma mhlambe amalanga nyana nje. Angeke usho ukuthi waphila 70 years or 100 years. Bese Allah yakutshela ukuthi uqinisile vele ngoba wena wayetshela ukuthi lesikhathi enginike sona isikhathi esiningi kanti hayi isikhashanyana nje sincane. Okay? And then bocabanga ukuthi wena njengoba uphile leso sikhashanyana lesisincane angeke yini ngoba ngikwazile ukukudala ngeke ngisakhona yini ukukuvusa. Mangeke ukukuvusa wacabanga ukuthi wena angeke uzubuye uze la kimi wena. Ngeke ubuye wena uze la kimi, mina mdalo wakho kuyimi engikudalile. Bowucabangani wena ngalezi zinto zakho lezi eziphuma endleleni wena obukade uzenza? Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso walutho okusezulwini phezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhonzi, ungazikhothameli. Subhanallah. Allah uyibeka straight eBhayibhelini nakuQuran. Wa ilahukum ilahu wahid. Ngempela umdali wami nomdali wakho munye, Allah. La ilaha illahu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Ar-Rahmanur Rahim, uyena onomusa, uyena onesihawu. Manje wena osenabanye uNkulunkulu ngicela ukukutshela isiminya, ngicela ukukutshela iqiniso njengoba linjalo. Lo uNkulunkulu lo onaye uma ngabe kuukuthi umuntu, maye mina nawe sihlangene kube yimi nawe naye lo uNkulunkulu wakho wena owumuntu. Siphuza amalakza noma siphuze lo muthi wamaZulu abawubiza ngokuthi uvuthani, noma siphuze absent salt, noma siphuze ama-Brooklex. Mina nawe naye lo uNkulunkulu wakho lo omkhonzayo, uma ngabe isisu sesiqala sigijima sizoyinyela sonke, nami nawe naye uzoyinyela naye. Ibhlukwe lakhe mangabe ukuthi umuntu wesilisa naye lo gqwala amatabungana kunuka iklabishi. Mangabe umuntu wesimame naye ibhlumas lakhe naye umamhlongo wakhe lo awugqokile naye
uyogqwala amatabungana nayo kunuka iklabishi. Uma ngabe ngempela wena umuntu lo mkhonzayo, ayikho into ayenzayo thina esingakhona ukuyenza. Endlini encane ebhosha uyaya nahamba wobhosha njengami nawe. Mangabe kuumuntu wesimame uganile unendoda unabantwana uzela ingane. Mangabe kuumuntu wesilisa uganiwe unomfazi unabantwana. Wavundla esibelethweni njengami nawe naye for 9 months or 7 months or leyo 8 months or 12 months. Kodwa naye wavundla esibelethweni. Manje umuntu onjalo umkhonza kanjani? Wena okhonza isithombe, leso sithombe sakho noma ukhuluma naso asikuzwa. Lelo langa lelo likhonza uma ukhuluma nalo alikuzwa. Lo mlilo lo okhonza uma ukhuluma nawe awukuzwa. Leyo nyanga, leyo nkanyezi, leyo nja, leyo ndlovu, leyo mfene, leyo nkomo, leyo nyoka oyikhonzayo ayikuzwa. Manje uyikhonzelani leyo nto leyo? Ayikuzwa at all. Ayikuphenduli, ubeka ukudla, ayikudla, ubeka amanzi, ayiwaphuzi, kodwa wena lokubhiza maphambi kwayo, uyikhiphela imali yakho lento wayoyithenga wena ngemali yakho leyo nyoka leyo mangabe inyoka, kodwa wena uyayikhonza. Uyikhonza kanjani into enjalo? Ngikuphathela indaba ezimnandi ke ngithi mangabe usenza lezo zinto lezo, usahamba kude, usahamba ngaphandle kwesibaya, thutha lapho wakhe khona ubuyele ekhaya, ubuye uzokhonza umdali ngendlela umdali afuna ukuthi akhonzwe ngayo. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uma ngabe wena lo nkulunkulu lo omkhonzayo ukhona embhalweni, whether kwiQuran noma kuTestament elisha noma kuTestament elidala, likhona igama lakhe la kuvumeleka khona ukuthi wena ungamkhonza. Ngicela unginike leyo verse leyo nami ngizimisela ukukulandela. Uma ngabe ngempela siyalithola leyo verse leyo ukuthi ngaphandle kukaMenzi wento zonke, umdala weinsuku, umnikazi welanga lesigwebo, ukhona umunye singamkhonza. Ngicela unginikeze iverse nami ngizokhona ukuthi ngihambe nawe sihambe siyomkhonza. Angikhathali ukuthi ubani lomkhonzayo, uyazazi wena ukuthi ukhonza bani, kodwa ngicela unginikeze iverse. Mali ngeke iverse, thutha lapho wakhe khona, ungaliphathi ngeze igama likaNkulunkulu uJehova uNkulunkulu wakho, umdali wento zonke, umqalisi nomphelelisi, umdali ongafi, ongalali, ongozeli, ongazali, ongazalwanga. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.